Asinibingelele nonke enizothola ithuba nilalele le nkulumo eqhamuka ngaphansi komgano Cultural Village. Njengoba nazi ukuthi inhlangano umgano inhlangano yamasiko nobuciko namagugu. Lana ke sithinta into ebalekile amagobongo kuneyindawo enziwa kuzona, kuneyindawo futhi angenziwa kuzona. Ahlukahlukeneke amagobongo kodwa ke sizoke sithinte nje umndiki nomndawe. Umndiki nomndawo baye bethi ke amagobongo amele amakhehla nogogo. Uma uzobuka ukuthi ke amakhehla nogogo ibona abantu abasivulela inhlanhla. Kuye kube kuthi ke labo bantu abawenzayo amagobongo izinto zabo mase beyibona ukuthi ke zibophekile noma emntwaneni kuyabonakala ukuthi ubophekile mhlawumbe akaphasi esikoleni nocansi mhlawumbe akasalinameli iziningi inkinga anazo ocansini noma sekhulile sokufanele ufuna amatoho uthola ukuthi akawatholi amatoho noma ngabe sokukhona isincanakazana ahlekisana naso uthola ukuthi akwenzeki noma mhlawumbe uvalelekile abantwana akabatholi bese bebona ukuthi imoya yamakhehla nogogo ayiqaqeki intwana bese ke bemenzela indiki nendawe. Kuningi-ke amagobongo akwenzayo emzimbeni womuntu, engamenza ivila, engamenza abe nesigcwagcwa ezondwa abantu, engamenza angawutholi umsebenzi, angamenza angawutholi abantwana. Kuningi nje kuningi futhi omunye kuyenzeka uthola ukuthi usethanda ukuhlala yedwa akakunambithisisi ukuhlala nabantu, uyombona ezivalela endlini noma aphuma yohlala ehlane ebe nenhliziyo encane ebe nolaka kanti uhlushwa yiwona amagobongo. Esingakusho nje into elula nelungiseka kalula nengasho ukuthi ke umuntu sokufanele yothwasa kodwa kusuke kuzokhululwa leyo moya emzimbeni wakhe. Kuye kutholakale umuntu okuyena okwaziyo ukumisa amagobongo bese lowo muntu lo yasho ukuthi iziphi izinto azoyidinga uma eselungisela lowo mntwana noma lowo muntu loyo, ngoba omunye kuyenzeka impela uthola ukuthi ulungiselwa nje amagobongo usenomuzi usemdala kwagcine kungenzekalanga. Bese ke kuba yilezo zitsha-ke ayeyifune loyo ozomisela ukuthi hayi mhlampe udinga amabhakede okuyiwona azofaka iy'nkambi nalokho. Iy'nkukhu-ke ayisale mokumiswa amagobongo zibe mbili, inkukhu emele umndiki, inkukhu emele umndawo, kusuke kuzosebenza izinyongo negazi lakhona. Kuba nezembatho-ke eziyibala ugobela, mhlampe kube umkhonto omfishane, ibhayi, ivesti elimhlophe, nokunye kuye kudinga mhlawumbe ugobela. Kwenziwe-ke lokho kusengokokuqala bese-ke eba ney'nkambi azoyishiyelwa ugobela okufuneka ukuthi njalo ekuseni avuka aphalaze ageze ngazo izinsuku eziyisikhombisa. Sekuyothi-ke uma esedlulile lapho bese kuthiwa useyaphothula-ke lapho suke sekudingeka izimbuzi ezimbili, imbuzi yomndiki, imbuzi yomndawe. Nakhona kusuke kusazokwenzeka ngesimo esifanayo kiwo lowo mabhakede ayenzelwe kuwona. Usuke ezofakelwa iy'nkambi azozidla bese kutholakala-ke inyongo negazi lalezo zimbuzi zifakwe phakathi akwazi ukuthi asebenzise. Kuba nezinto-ke imigomo abekelwa yona njengokuthi-ke ezinye izinto ziyazilwa. Ukuzila ukuya elaweni uma unengodosi noma umakoti, ukuzila ukuba sesixukwini, ukuzila ukuwela umfula. Kufanele ngaleso sikhathi usadla amagobongo ube umuntu ohlala ekhaya, futhi-ke ube ungabi yivila ngoba udlula ngakho ukuvila kufuneka uvuke nje impela kakhulu ekuseni udle iy'nkambi zegobongo uphalaze esangweni bese ukhuthala la egcekeni kube khona imisebenzi oyenzayo. Uzobona-ke into zakho izoqaqeka ube umuntu okhululekile. Amagobongo-ke amqoka ayehlukahlukaneke njengoba sibale umndiki umndawe, kuya ngemizi ukuthi-ke imizi imoya yakhona ingakanani. Kuyenzeka abanye uthola ukuthi bamiselwa amabili sekulungile njalo, abanye bemiselwa amane sekulungile njalo, abanye bemiselwa beyisithupha, abanye kuyaba ngisho isikhombisa ngoba kuyenzeka abanye uthola ukuthi bazalwa ogobela noma izangoma sibeke kanjalo noma izinyanga. Kodwa-ke kukhona amagobongo nje lokuqala elibizwa ngumndiki nomndawe, kuzoba ingoba makhosi, kuzoba inono. Kuye kuhlukahlukaneke maningi namanye abakhona esingakuchaza kangcono uma sesibeke ogobela la. Sababuza eminye imibuzo ngoba phela thina sibona ogobela kodwa sikhuluma ngezinto ey'thinta umsamo namasiko. Njengoba lokhu kwamagobongo nakho kuyenye yezinto ey'thinta umsamo ngoba ugobela uma efikile ezokwenzela uye exhumane nomsamo wakho. Kucaca ukuthi-ke kufanele ukuthi isibongo sakho siqonde uma uzokwenzelwa amagobongo, noma-ke singaqondile kodwa kufanele ugobela azi ukuthi umuntu ozelwe kanje amagobongo akafuna ukuthi ebekala uyahlaziya futhi ngalesikhathi ewenza. Kwengilinganise nje uma uzalelwe ekhaya koma wakho, amagobongo kufanele uyowamiselwa ekhaya koma wakho. Uma ukuthi-ke awuhlawuliwe akwenziwe lutho. Uma kuhlawuliwe-ke kodwa kwakhona izinto ey'khishwa bayiveza bakini ukuthi-ke ababalekile basazolungisa. Kukhona uxhumano nabantu bakini, kufanele uyowenzela kini bese kuba khona into ebizwa ngokunakisa. Ukunakisa kusuke kuyinto esuka ekhaya koma wakho iza
kini emagobongweni noma isuka kini iye emagobongweni asekhaya koma wakho. Kuthiwa ukunakisa-ke lokho kungaba inkukhu, kungaba imali emhlophe noma imali nje, lokho-ke kumqoka. Bese kuba ukuthi futhi nabasekhaya uma ukuthi uwenzelwa amagobongo ekhaya kini noma komalume, bayanakisa nabo mhlampe ngama-10 noma ngo-R2, ukuthi-ke into yakho mayikhanye, zivuleke iy'nhlanhla zayo. Kuningi-ke nokunye esingakubala ukuthi-ke ngenxa yesikhathi sithi janti lapha nalapha ya, kodwa-ke ekuhambeni kwesikhathi nokukhula komsebenzi sizozinikeza ithuba elanele ukuthi-ke sikwazi ukuliqoqa lonke ulwazi olwesidingo, siqale phansi yonke le nkulumo sesingasayiqali sodwa, siyiqala nabantu abafanele ukwazi ukuthola umsoco wonke ukuthi-ke uma kukhulunywa ngamakani bese uyabona ukuthi-ke wena usilele kephi, ngoba umsamo yinto ebalulekile nedinga ukuxoxa ngayo ukuthi-ke iyinto enjani. Bonke abantu baqonda ukuthi uma kukhulunywa ngomsamo akuqali nje umuntu eseshonile bese kuthiwa hhayi useyokhulunywa lapha emphepheni. Cha, uqala usaphila ukuthi izenzo zakho zibe kanjani, izinto wenzelwa kanjani, uyoba idlozi-ke elikahle uma ukuthi uyiphathe kahle, wazigcina izinto ngendlela. Siyathokoza Zulu, uphawuleke sizwe ukuthi uphawula